Khona manjalo isigodi iSouth Africa iprogram noma uhlelo lubizwa the U10 point of U10 lapho sithi sifuna khona ini Isiphetho. Sifuna phi Isiphetho? Yisho amagama akaphelele eqhawena kithi. Bonga uDesmond wakamcuni Sibonga. Asithi lenkabi lenahlangene na izolo umfowethu lo uhlala la emgwaqweni namhlanje ulalephi izolo? La eduze nje. Ulalela Emva kwami. Ulalela emva kwakhe. Uvelela emva. Umgwaqo lona uAgai lo NMR lo lana uyakhumbula ukuthi ke kwakuse CR la. Into enzekayo ke iqhawe lakithi leli sihlanganele izolo namhlanje sabuye samfonela. Uthe ifone uyicharge phi? Ngicharge egarage la ngase point. Kunomunye umfowethu oyaye angisize angichargele just ukuthi ngibe ngixhumane nabantu. Socela ke uphinde futhi wena bhuti omchargela uphinde futhi umchargele umlekelele kakhulu. Uthe i-radio awusayidlali manje akusafanele udlale i-radio manje. I-radio angisayidlali ngoba iyayimosha i-battery ngenzela ukuxhumana nabantu. Bhuti Msweli since ngibonane nawe nje angisezuyidlala i-radio kakhulu ekubeni ngiphila nge-radio ke mina. Phila ngokhozi. Ngiphila ngokhozi. Ya ubusuku nemini. Ngiyabonga kakhulu bafowethu into yenza ukuthi size la sombheka nami maningi ama calls afikile abantu abafuna ukusiza kodwa ayikabikho into ephathekayo kodwa ngisazomqinisa nje nami idolo ukuthi ngazi ukuthi singasho sithi Thokolo Themba Mathunzi ayewukela lesi sikhwama lesi impahla lezi eqhamuka kuSibeko one panel beating shop lapha eFoslo eGoli usinikezele izimpahla ukuba sizonikeza umfowethu kwenze ukuthi ke akwazi ukushintsha noma ehlele ehlathini akukho mnandi kumina ukuthi ngimlethele lezi impahla futhi ngizomshiya alale khona samwela noma uzoyishintsha indawo akukho mnandi ukuthi angimazi ukuthi udleni ekseni sizozama kwamanje ukuthi sibonge ukuthi ke engakwazi ukuthi alale edlile kodwa nje siyabonga kakhulu abantu abafisa ukumsiza socela ukuthi nimsize futhi ngokukhulu ukusheshsha ngengikhohle ukubonga halfway forward ePortshepstone ngoba yonke lento esiyenzayo kuba lula kakhulu ngoba bona basenza ukuthi sifike noma ikuphi lapha kufuna ukufika kufanele sifike khona sishintshe impilo zabantu. Ngibonge kakhulu inkabi yami uNongxamela Herbs ukuthi usifakele udizili sikwazi ukuthi masimenyezwa noma sifanele siyoshintsha impilo kube lula kuthina. Mfowethu angikuthembise angikuqinisa idola hayi ngikuthembise ukuthi impilo izoshintsha mfowethu. uNkulunkulu lwesimthandazayo uNkulunkulu lo esikholelwa kuyena uzowenza umehluko empilweni yakho mfowethu. Ngiyacela ubuyelwe yithemba angithi ukhumbula ukuthi lensizwa le ine diploma yokuba uthisha ikuyafundisa kodwa ngezathu ezithizeke iyayithola isihle la emgwaqweni. Aqina idolo nkabi yami uzophuma la uzolithola ikhaya uzothola umsebenzi nginayo lento engqondweni yami. Mina angazi ngathini ngibonga uNkulunkulu engimkhulekayo. Angisathandazi ngiyakhuleka. Bhuti Msweli sibonane ngale yandlela sibonane ngayo izolo and bengithi ngiyancokolela njengenjwayelo ngijwayele ukuncokola ngixoxe nabantu. Kanti I was at the right time at the right place with the right person. Mfowethu mina uthe ifoni uyicharge kuphi? Egarage. Ukangitshela izolo ukuthi ulalela i-radio kakhulu manje usuzokwenza njani ngoba ifoni phela i-radio iyayidla ibattery. Ngizozama ukuyigwema kodwa mangase ngisizakale ngeke ngize ngihlukane ne-radio mina ngoba usizomuntu we-radio. It's my culture ngisho abafowethu bayazi ukuthi mina i-radio nami the two things. Siyabonga kakhulu uthi umlaleli omkhulu woKhozi FM mhlambe lokho kuyasifundisa njengabasebenzi base-SABC boKhozi FM ukuthi kusho ukuthi kunemndeni community mhlambe besingaze siyibhekisise kahle kufuna siyibhekisise ngoba uyasho ukuthi baningi bahlala emgwaqweni kodwa bayebeqoqana eduze kwefoni belalele lezo ndlela bakwazi ukuyilalela. Mhlambe ke kuyi-challenge noma singathi incapha iselekthina ukuthi njengabasebenzi kuyofuna ukuthi sisondele sibabheke sikwazi ukuthi singalekelela kanjani ukuze ke nabo bebuyelwe yithemba bekwazi
bezokwazi ukuthi mhlambe ke bevuke beyithintithe bese beyayithatha. Angehle ngobonda njengesicabcabu ngethemba lokuthi ke ngelinye ilanga sizokhipha la ngoba ngathi la lenkabi yami le funa siyikhiphe la ihambe ekhaya thola umsebenzi sebenze ibe yinhle nje ibuyele esimweni sayo ngoba uyabonga ukuthi insizwe enhle le kodwa izimo ezithize ezayibeka la. Ngiyabonga kakhulu umuntu wase South Africa. You 10 point iuhlelo esiqhubhayo njengamanje.